Njengamanje nginoLusanda noSimiseko inkosi zomaskandi. Kanzakwethu ngiyanibingelela ohlelweni. Sibingelele bhuti, ngiyaphila saphila thina. Mfowethu asikhulumeni kakhulu ngeperformance eniqeda ukuyenza manje la estage. Abantu bayanithanda, baninikeza uthando. Ya khona performance ethu ibinsumpu kakhulu. Ungathi idlala kwi-La Liga ngendlela ebesigijima ngayo. Ngicathi abantu bakuthokozela bakubonile ukuthi sesingabafana bamgqumeni officially obaba sengofisha abakhulu. Yes. Mfowethu ukuthi nihlangane nobabili nizalo babo yedwa ukuthi nihlangane nibe sestage ngesikhathi esisodwa nobabili kusho ukuthini lokhu kuwena? Kufezeka isifiso sika baba mangicabanga futhi kuyinto enhle leyo ngokhomba ukuthi abantu babone ukuthi sibambisene siyimbumba futhi asisoze salahlana. So njoba nje sesi official sabafana bamgqumeni sazobhubha sazokhala nje kakhulu. Mfowethu ukuba ke ingxenye ya mother of oil kusho ukuthini kimi? Kusho ukuthi umcimbi ukwazi ukuhlonipha igama lamgqumeni wakwazi ukuthi usibone sabantu makukhala icilongo bekwazi ukuthi besibize nathi sizokwazi ukuthi sisebenze. So kusho okukhulu lokho siyabonga kakhulu futhi izandla idlula ikhaya. I-performance yenu ngathini? Performance vele into yethu ke phela leyo. Yikho abantu behlezi besijabulela futhi sohlezi sikwenza lokho sibajabulisa nje. Akuze ukugcina manje kanjani. Sisazoqhubeka futhi senze nje into yenza esihlezi senze labantu. Yes. Simiseko ngizobuza umbuzo engiwubuzile kuLusanda ukuthi ube sestage noLusanda nobabili ngesikhathi esisodwa kusho ukuthini? Kuleyo into engijabulisa kakhulu kumina, ngijabula kakhulu futhi ngicathi unobaba la ekhona ujabule. Wonke namadlozi asekhaya ajabule uma esibona sihlangene ngalendlela esihlangene ngayo njengamanje. Kuloko intokozo enkulu kuthina. Futhi sazoqhubeka sikwenza akugcinile sazokwenzeka futhi again. Ngiyabonga abafowethu. Siyabonga kakhulu. Thank you.